kuwona wonke lama-achievement akhona, kukhona konke asekuzuzile. Ingabe u-SK usayidinga yini i-beef ukuze ezinye izinto iphusheke fast? Ngabe usayidinga yini ukuthi angcikisane nozaka wabo uKhuba ukuze kunandiseke umculo wabo ngandlela thize? Siyakhumbula ukuthi uMthandeni useneminyaka afika kule ndima, more than 10 years, and i-beef yabo yokungcokisana emculo kamaskandi ngiyacabanga isiwudlulile nawo 10 years if angenzi iphutha. And maningi ama-album awenzile uMthandeni ngaphansi kwekhampani ayekuyo. Enye ama-album abesanda nje kwenza ethi Impisi Iyalaya, Amakhothanqoko, Isikhova Sikazwelonke, Isikorokoro Sami, i-Dog Style, Sitayela Sezinja, Ithuna Lidiki, Ngaphansi Kwendlaba Eyiphika, Amagolide, Amelisha, i-1000, nale ethi ehamba phambili njengamanje-ke isingile yakhona ethi Sigade Umzila, noma ingayona isingile engaphansi ukuthi Impisi Iyalaya. Maningi ama-album awakhiphile, mhlawumbe khona amanye engiwashiyile. Futhi siyazi ukuthi nyaka enye uka-2023 SK wakhipha ingoma ethi Paris Nolwandle Nkulu, lapho eyenza khona 27 million streams or views ku-YouTube. Yaphinde leyo ngoma leyo yenza 19.6 million streams ku-Spotify, ingoma eyi-1. Usungabona ukuthi-ke usebenze kangakanani. Kuthe kusenjalo kulo nyaka siphuma kuwo wadedela ingoma ayithi Gush, yaba khona noma le ngoma yakhishwa nge-27 September. Ngokwezibalo before le video ipostwe, leyo ngoma leyo ku-YouTube ibisahleli ku-12.8 million views. I-music video yakhona nayo ekhona kuwo u-YouTube yaphuma ngayi-7 December, isahleli ku-3.492 million views. Leyo ngoma leyo ku-Spotify ihlale ku-8.2 views. So engomeni yakamuva egcina ukuphuma Isigade Umzila isiyohlanganisa u-2 million ku-YouTube if ayikawuhlanganisi. Ku-Spotify ihleli ku-1.7 million Isigade Umzila. So i-question yami engiyibuzile ukuthi usayidinga yini i-beef, usakudinga yini ukugcokisana ukuze benandise umculo wabo njengey'nsizwa? Ngoba kumaskandi akufani phela kweminye imiculo ye-gospel. Mina ngikubona kwami isihamba isikhathi lento yokungcokisana kwabo, ngibona ngathi no-music indlela oyiyona sohamba khona usuyashintsha. Khuluma nje ingoma yakhe idle umhlanganiso Khosini lethi Gushi, nakwezinye iy'teshi-ke lezi ey'ncane kodwa ziyaziwa, nakhona iphumelele. Ngaleyo ndlela leyo i-target market yakhe uyi-achievile. Izinto abehlala kuzenza uzenzile, uze wawina ne-Record of the Year kuma-Sama Awards abehlanganisa iminyaka ewu-30. So umculo usuhamba ngenye indlela, usu-understanda ngenye indlela, usufunda ngenye indlela. Izinto asenazo asey'thola futhi emculweni ziningi kakhulu. Ama-achievement there are many, ungabala uze ukhathale. Akhona amanye ama-awards before lawa yona le ayithola kuMantshontsho, akhona amanye before
aqhele kuwo kancane. So unama-gold plug, unama-platinum awe-album plug, unazo zonke izinto lezo. So ngokubona kwami mina, whatever sey-achievile useyisebenzele, igama lakho selisebenzele, noma lokhu ukungcokisana akwenzayo nale nsizwa la abambisana nayo, noma ngeke kusabe nomthelela ongakanani, kwabanye bayathanda ukuthi kuqhubeke because kubenza bebe glued kule nto yo-music. Umuntu uzenza afile ngathi izophuma nini ingoma ukuthi uzoreleasa nini, ngaleyo ndlela leyo umuntu abe nentshisekelo. So sekuyilokho nje kahle kahle, kodwa i-beef yona ayisayisave leya purpose le eyayiseva kule minyaka ewu-4 yokuqala. Yes ma, yayisadlisa kakhulu leyo nto leyo ngoba kusadlisa umbala, ubomvu, mhlophe, okublue, okumnyama. Makungena egedini kubala amavoti ukuthi ubani uhambe phambili, kube nomkomelo. Leyo nto leyo isebenze kakhulu. Nibonile ukhuphulile futhi nomculo wamaskandi yawubeka kwelinye izinga. Kodwa-ke angeke sazi ukuthi mhlawumbe i-impact yaloo nto leyo isafana yini nakuqala, kodwa basengaqhubeka phela ngoba yinto kade bevele beyenza, ibasebenzela. Nomunye ukabhale nje iposti uFacebook ehlekisayo ngomunye nalomunye abhale, bejabulele khona lokho abantu ukuthi cha uyabhoqa, impisi iyalayo, onke lawo magama la avelayo. Kodwa abanye bayithatha ngehaba lento, bayithatha ngale ndlela yokuthi sebenzisisa ngale ndlela engafuneki. Kumanje kunewini enkulu ekhona, abantu ababajabulela iwini, bayeke into ey'ningi like ezokolodelana engenasidingo. Iwini inhle, iwini kube ne-gap phakathi kwakho nomuntu obekulandela, okusho ukuthi usebenze ngamandla, uyikhandlile. Iyona nto efunakalayo ukuthi umphakamise lo mculo omfevayo, lo mculo omthandayo wenze kahle, phakamisa yena. Ungafaki omunye umuntu ukuthi hhayi ubani ukuthi kuwukuthi. Kuba ngathi manje awumthembi lo muntu lo olusuke umsupport uma ukhuluma kanjalo. Kanti umuntu menza into yakhe noma engekho la suke ngicela naye kulungile. Wena noma lo muntu osuke umthanda ngaleso sikhathi leso uma e-achieve something kuba kuhle. Futhi umuntu uzwe nawe umhalisele ngabi nankinga. Kuba nzima umuntu umhalisele uma elokhu efuna ukungcofa ngoba manje into yakhe ibisifuna ukuba namabala athi yangcofa. Kanti into yomuntu ibiyinhle bayisebenzele iplane nesikhathi ukuthi uzostay kanje, manje wayi-achieve ukuthi igoli yakhe. So kuba nento kanjalo-ke. So ama-beef nokungcokisana angazi noma kusazoba nayo i-impact njengakuqala, njengoba nje sibona nje umusic usuhamba le ndlela ohamba ngayo, seyishukana khona online kubona ngathi ubani inkunzi. So ezinye zezinto mhlawumbe sengaqhutsheka zenziwe or sengayeka, kodwa mina ngibona ngathi ayisenayo impact enkulu. Sekuyilokho nalokho nje ukuthi phela abantu basabambelele, kodwa yayiwenza umehluko wokuqala. Ngifuna ukuqamba amanga, ngiyawakhuphula amagama alabaculi bobabili, kwabonakala begcine sebevelela bengabantu ababili abamise wona umaskandi. Kodwa-ke umbuzo-ke wona wonke abantu kumele beyibuze, ingabe namanje le nto yabe ukungcokisana yale beef isabasebenzela ngendlela ekuyiyo kuze kube yimanje noma ayisabasebenzeli. Ngiyabonga.